umhla ka27 madoda. Umhla ka27 kuNovember 2020. Noma imuphi umculo wamaskandi noma imuphi umlandeli wamaskandi uyobethe njo ebheke inkundleni zokuxhumana, ebheke koma workshop, ebheke ko GP, ebheke ko Mayimaye eyofuna lezi inyamazana ezimbili eziphuma esiqiwini ngalolu suku lomhla 27. Enye ibanjwe eMandaba, enye ibanjwe eMdletsheni. Hayi ke soke siza ukuthi lezi zinto zesiphathelene. Le video ngithi angenze ukuthi ngibuze kahle ukuthi yini esingayilindela kulezi inkundla ezimbili. Ngoba manje siyabheka ayikho efuna ukuveza noma ihinto encane nje engoma noma mhlambe ke ipromo, kodwa ngiyacabanga ukuyipromo iyaphuma ngoba iyaphuma ngoba siyayibona lapha i-countdown kuma social media pages akhe lapha na uKhuzani. Kodwa ke umthandeni noma engaphosa ama-countdown, kodwa kune video yebhube sayifakile libhongo, uyabona ukuthi uyakhombisa ukuthi khona, uyakhombisa ukuthi sinamuva kuyabuka. Ngenzeka ukuthi mhlambe ngoba ethule nje engenze ama-countdown kunenkulu induka ayifihle emqubeni. Kodwa ke futhi ke mina ngeke ngize ngingabaza, ngeke singathi ngolimi lwamangisi it is never questionable ukuthi ingoma emnandi bobabili uKhuzani Mfokampungose nomthandeni uMfokaManqele bazokhipha ingoma ezimnandi. Siphinde futhi ke singabheki phela umthandeni naye uKhuzani kuphela ngoba ziyakhipha nezinye inkunzi, abangani bakhe bayaphuma ukuthi anganoma nabo umhla ka27. Kodwa ke kunengoma engizwe ishaya no Jiver ethi ithi le ngoma umuntu wesifazane yinye into ayifuna endodeni ukuthi ahlale ejabule, kodwa ngiyezwa ukuthi hayi ushuno usweet wodwa lozwa lapho, ushuno omnandi loya. And futhi ngiyazi ke nokuthi igoso liyakhipha ke baningi abacula bazokhipha, kodwa ke ngathi amehlo athe njo kulezi inkunzi ezimbili ezokhipha mhla ka27. Please subscribe to Umlaba Media, comment, like and share.